Uxhume inhlomo dansa ugogo ukhuphukile Shandu oneminyaka engama-74 ukanye nabanye abangaphezulu kwa-1280 abahlomule ngamatayitela amakhaya abo. Ugogo Shandu wangena ku-forum wakhe osesundumbili ngo-1994 emuva kokushada nomyeni wakhe. Umyeni washona emuva kweminyaka emine wamshaya nezingane eziyisikhombisa. Manje okokuqala empilweni yakhe ugogo Shandu ungumnikazi ogunyaziwe womuzi wakhe. Hawu Nkosi ngiyabonga ubuyinthathile iCovid. Lezi ngane bezohamba nje Nkosi yami ziyifukiswa abantu yonke le ndawo. Kulungile mayixabana zodwa la. Kodwa zazi ukuthi indlu kayise. Iningi kulabo bahlomlile bebehluleka uqedela izikoleti zabo kumasipala zama-rates. Lokhu kwabambezela ukuthola kwabo amatayitela. Ikakhulukazi abantu abaningi othola ukuthi bona bangakwazi ukuba nama-title deed, abantu bakithi abamnyama abaphila enhluphekweni. Njengohulumeni ke sinomsebenzi ukuthi abantu bakithi abaphila enhluphekweni singenelele sibalekelele. Inxusa lase-Switzerland kuleli lithi uhulumeni wezwe lakhe ufake isandla ukuphuthumisa uhlelo lokuxhasa le project. This is a perfect program as well supporting not only KZN but the whole country for a better future. I know the challenges, I know the problems, I see it, I'm here since 2 years. Uhulumeni wesifundazwe usuney'nhlelo zokudlulisa amatayitela kubasebenzi basemaplazini. Bongani Gema, indaba ze-SABC eMandeni.